inqaba ngifikile Goli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yaduma uyazi kumanje umoya wami sinibingelele babukele emakhaya siyanibingelela kwisihlohla sejini futhi namhlanje kuhlelo luka Dr. DUBE la ofica khona abalaphi bendabuko besichazela ngeminye imilingo yabo ukuthi bayenza kanjani. Namhlanje siphethe umkhulu uDr. DUBE futhi namhlanje ufuna ukusiphinda futhi asiphinda sithi fafa aphinde futhi asidlulisele futhi okunye aphinde asichazele ngokunye futhi okuyiminye imilingo yakhe naka akwenzayo umkhulu uDr. DUBE. Sawubona mkhulu, siyakubingelela. Yebo, ninjani baba? Hayi sikhona nathi hayi azikho inkinga baba. Sithemba ukuthi yonke into ngabe ihamba kahle nakuwo. Yebo, namhlanje mkhulu siphatheleni? Hayi namhlanje nale ngiphethe into okuthiwa umdliwa. Umdliwa mkhulu. Umdliwa into ehlupha emizini eminingi. Oh, okay. Abanzana ke ngoba nalo legama elithi umdliwa abanye abalazi. Yebo mkhulu, nami mkhulu liyangithusa ukuthi ngempela ngabe yini umdliwa mkhulu. Yebo. Kodwa kuyizinto ezininganingana kodwa ngizama ukuyichaza noma ngeke ngiqede ngakho konke. Yebo mkhulu. Umdliwa ke benzeka kube umuntu owafika la ekhaya njengesihambi wagcina esehlala kulomuzi. Wahlala kulomuzi ke waze washonela khona. Yebo mkhulu. Uma eseshonela khona kulomuzi abalekhaya bamngcwabe nje ngaphandle nje kude lapha namangcwaba asekhaya kwaphela kufanele futhi bamngcwabe kanjalo ngoba phela akuyena umuntu wala ekhaya. Yebo mkhulu. Bese kusuka lapho ke lo muntu ke naye afuna ukuyiswa njengomuntu phela osehlale ekhaya wazi wajwayela seyithatha ukuthi nawo seyingane yale ekhaya afuna ukuyiswa enzelwe amasiko ale ekhaya. Hayi bangambuyisi ke futhi kwaphela kufanele bangambuyisa kuyena ngale ekhaya. Yebo mkhulu. Lo muntu ke ugcina ke esehlupha sezizinto eziningi esakha amabhadi lekhaya esenza zonke into ezingasile. Yebo mkhulu. Kulomuzi lo umdliwa ke lokho ongikwaziyo futhi ukukhipha. Yebo mkhulu. Okay. Omunye ke futhi umdliwa kuba abathakathi bafake izizwe komunye umuntu. Yebo mkhulu. Lezizwe ke sezizophila ngaphakathi kuyena umuntu. Kulo muntu ngaphakathi ngaphakathi. Yebo mkhulu. Yebo. Izizwe ke ufufunyane ngicabanga ukuthi abanye bayakwazi lokho. Yebo mkhulu ufufunyane. Lo zizwe mase iphila kanjalo ngaphakathi usuke sesomdliwa futhi nazo. Oh mkhulu, into eyomdliwa. Into nje ephila ngaphakathi umuntu. Kumbe iphila egcekeni lalowo muzi. Umdliwa lo. Okay mkhulu. Yebo. Umdliwa lo. Uzwa futhi mhlawumbe lesipoki futhi esifakwe abathakathi. Ungasone salapha ekhaya. Esibusa leli gceke. Sesiyabusa la ekhaya. Umdliwa futhi lo. Oh, okay. Cabanga ukuthi abalaleli bazozwa kahle mengichaza kanje. Yebo, hayi ngicabanga ukuthi kukliye mkhulu, kukliye nami ngizwa kahle kukliye. Yebo. Manje mkhulu umdliwa mhlambe wena mase uthi uyobheka into ecishe ifane mhlambe nezinto ezinjengo satanism kanje. Usatanism futhi uyafana nofufunyana lesikhuluma ngayo izizwe. Njalo nomuntu engizobe ngichaze ngawo uyilapha lento ngokufanayo. Ushawa satanism, ushawa lo kwazizwe lezi ufufunyana ushawa uvalo uyagwinya. Okay. Mangichaza ke ngalomuthi ngimba umgodi ngaphandle komuzi. Okay. Abantu bakuleli ekhaya. Yebo mkhulu. Bayophalazela khona. Uma ngiyicupha lento kuze noma ngabe wayifaka
uze ikwazi ukuphinde emuva lo kuwena lo kade uyenzile iphinde kuwena ifike kushaya iyakhahlela. Hayi ke ngifune ikhanda lesikapho. Yebo mkhulu. Ikhanda lesikapho ngilifaka umbese ngala. Ngifaka ibhindi amshaye ngala. Yebo mkhulu. Ikhandlela lesento. Bese lisela liyala ithwale lekhandlela. Bese liphakathi emgodini ngithi. Yebo. Bese bonke abakulomuzi ke baphalaze khona phakathi emgodini. Baphalaze khona la phakathi ke basho bakhuluma ukuthi lo moya ole ekhaya awuphuma usuke la ekhaya asawudingi lekhaya ngoba ubonwa lekhaya noma basho lawo ndlela abazoyisho kodwa ayiphumi iphela lento la kuleli igceke la lekhaya. Yebo mkhulu. Hawa agejike lo muntu ushaya kwasani ngoba ungase uhambe uhamba uthi uyohlola izangomatisi zithi silwane zithi ziyogeza emfuleni ungagezeki uthi uyangala akungenzeki lutho udala ukuthi usebenzise imithi lento ukuthi umdliwa lento uvela uthathe lo muntu uvela ubhedise uvela ungasasebenzi umuthi. Yebo mkhulu. Njalo phela kuleke ngokudala uzokuthiwa hayi inyanga azikwazi ukusebenza. Imithi eminingi iphuphiswa ile zinto ekuthiwa imidliwa yabo amadlozi amambi lapho. Yebo. Namanzi amnyama lapho ngoba lo muntu lapha ngisho amanzi amnyama ushawuvale bese ukhiphela inhlanhla futhi egcineni. Kodwa sifile phela lento omkhulu ekade kubambezela ukuthi uqhubeke uye phambili eyumdliwa. Yebo. Wonke umuntu unikwe into yakhe ayifumbathe ezandleni zakhe. Yebo. Kodwa mekuyaphuma lento ekade kuphazamisa impilo iyaqhubeka. Uvela kube ngathi wenze enkulu into lo ngathi ukuthi umuntu umthwalesile wamenza intoni kanti cha umlaphe into ebekuyena ngoba noma ngabe uthi uyothwala ngeke uzokwazi ukuthwala ngoba phela nayo into yakuphazamisa wena. Yebo. Sokuthi umuthi awusebenzi umuthi uyasebenza. Yebo mkhulu. Ephazamisa izinto esisuke segazini lakho. Wena umuntu osuke uwena odinga umuthi noma osebenzisa umuthi. Yebo. Manje mkhulu ngicela ukubuza ngomdliwa ngoba kube khona abantu ababa nezinkinga zokuphupha mkhulu umuntu abe nenkinga yiphupho mhlambe elilodwa athi omunye mhlambe mina ngihlezi ngiphupha ngishawa abantu ngiphupha ngikwazi noma omunye athi ngiphupha ngisha omunye mhlambe mkhulu athi uhlezi na ephupha isilwane elala nesilwane mhlambe ucindezele isilwane into enjenganalezo ziyabaleka yini mhlambe egameni lokuthi nazo ziyimdliwa nazo. Nkosi yami. Yebo mkhulu. Kunjalo imidliwa yonke leyo nto obesike siyibuza isikisila nomuntu ngendlela engafanele. Yebo mkhulu. Umdliwa wonke lowo yonke lento ilapheka ngokufanayo siyibiza ukuthi umdliwa wonke lo. Into nje ekuhluphayo empilweni yakho ongayazi. Ekuhluphayo ilapheka ngalendlela. Yebo mkhulu. mkhulu. Ukuthi uhambe uyogeze olwandle mapha emfuleni cha izolapheka ngalendlela. Shwi msho. Okusho ukuthi mkhulu iyona ndlela futhi ongenza ngayo le izinto ngokunqamlela mhlambe uma ukuthi unqena ukuyobheka mhlambe ukuthi ungabe yini le ekuhluphayo kanje mhlambe uzuyothola mhlambe isangoma sokutshena into okungayona kanti wena uyabona ukuthi no lento isifana nomdliwa uvela uqonde uyenze ngalendlela umkhulu asho ngayo iyona ndlela mkhulu le engenza ukuthi kusetheke izinto ngokunqamleleka. Noma yini esikubusa egazini. Yebo mkhulu. Ukuthi leyo nto esikubusa egazini esiphila kuwena esiphila kanjalo yomdliwa leyo nto. Umuntu akaphile nento azi mhlawumbe njalo lebusuku khona umuntu ozolala naye. Njalo ebusuku khona umuntu ozolala naye noma mhlawumbe umuntu ufazwe ozolala naye. Umdliwa lo. Umdliwa lo mkhulu. Yebo. Hayi babukeli emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe kulona uhlelo lethu leli uDr DUBE Dr DUBE TV isihlahla sejini sikhuluma nomkhulu kuyena umkhulu yena ngqo uDr DUBE lo sizohlangana futhi ngokuzayo siyabonga kakhulu. Namhlanje i-20 July alwa mina namhlanje sesifikile abantu bagcwele indlu ngabona uminyene